Kuzobe kungesikho okokuqala ukuthi usihlalo we-ANC eLimpopo uStanley Mathabatha kanye nowabe eyilungu lesigungu esiphezulu esifundazweni uDavid Masondo beqhudelana. Abanye ke bakholwa ukuthi ukuqokwa kaMasondo kuqhuquzelwa idlanzana labantu elaleseka imbangi kaMathabatha uDickson Masemola ngesikhathi kubanjwe ingqungquthela yeqembu yokukhetha ubuholi esifundazweni. UMasemola kanye nethimba lakhe bakhala ngaphansi kule ngqungquthela. Ngokwamavoti asesifundazweni uMathabatha usahamba phambili, kodwa ke umhlaziyi wezombusazwe uthi uMasondo kumele ahoxe kulomdonsiswano. Masondo, I would suggest that he should withdraw because the number of nominations that he has received are by far less than those received by Mathabatha. Unobhala we-ANC eLimpopo uqinisekisile ukuthi uMathabatha uzokwethula inkulumo emhlanganweni we-ANC ozobanjelwa KwaZulu-Natal kulempelasonto, echitha ukuqagula ukuthi isigungu esiphezulu esifundazweni asisameseki uRamaphosa ekubeni ngumengameli ihlandla lesibili. He needs to also campaign, and if he get an opportunity to go to Gauteng, he will also use that event also to try and demonstrate to the membership of the ANC that he is a capable leader. So he is going to KZN specifically for that. And I would want us to understand it in that context, not in a context that, no, the PEC of Limpopo is now going to KZN to try and change its stance and everything. It's not about that. UBhejane Chauke waseLimpopo naye uqokelwe isikhundla sokuba ngumgcinimafa kazwelonke.